Sanibona, phinde ngibingelele nje namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu nangaleli hora. Sibonge nje umuhle obabazekayo, umdala wensuku, uNkulunkulu ongumnini mandla wonke, ongcwele, obabazekayo, oyisithandwa sezulu, ungumhlengi wethu, ongumlondolozi, owukhanya, oyimpilo, oyithemba, owumusa, owububele, oyikho konke okuhle nokufanelekile, nehlezi sikudinga singabantu. Kuhlezi kumele sazi bantu bakaNkulunkulu ukuthi Jehova umdala weznomhlaba mkhulu kakhulu ngaphezu kwazo zonke izinto, mkhulu kakhulu esabeka, mkhulu kakhulu eyi-CCTV yasekhaya ezulwini, ebonelela yonke into lapha emhlabeni, ebonelela wonke amanyala, ebonelela bonke ububi, ebonakala zonke izinto abantu abathi bazenza ekhanyeni nasekusithekeni, ebonakala zonke izinto abantu bathi bazindla ngazo ezinhlizweni zabo ngaphakathi, ebonelela konke okwenzakala emhlabeni wakhe, asho ngoqholo ukuthi ngelinye ilanga uyofika ngesigayegaye. Besho nabaprofethi bonke uJoel, uMalaki, o-Isaya bethi liyeza usuku likaJehova, usuku lesisabo olisabekayo, usuku losizi, usuku lobumnyama, usuku lesigayegaye, usuku lapho yonke into izoshwankathela, yonke into izophela, yonke into izoqeda, bonke ubuhlungu buyophela, konke kuyovala, because uJehova umdala wezomhlaba akathanda ukubona zonke lezi zinto ezenzeka emhlabeni wakhe, akathanda ukubona abantu belusizi kangaka, akathanda ukubona abantu bekhala kangaka, akathanda ukubona abantu bethola ubunzima ngale ndlela, akathanda ukubona ubumnyama buhlezi bushwankathela ngandlela zonke nxazonke, akathanda ukubona amadimoni ezibusela emhlabeni wakhe ngale ndlela, akathanda ukubona isitha senza umathanda nabantu bevuma ngokuthi bangene emhlabeni, bangenela esonweni. So nabo bayavuma ngoba isono sebesijwayele, bazalelwe kuso, sebetanasile, sebaze bakhetha ukuthi bahlale kuso noma kuze kuvame umusa. uJehova umdala weznomhlaba akazithandi zonke lezi zinto, konke ukuluthekiswa nokufundisa abantwana izinto engizingekho right, ezirongi, konke ukuluthekiswa ngozuna zonke izinto ezifika lapha emhlabeni. Wonke umuntu ofundayo ufunda kona lokho, yonke umuntu ofikayo ufunda sona isono, wonke umuntu ofikayo ufunda wonke amanyala, wonke umuntu ofikayo ufunda bonke ububi. Yazi esibanga nje nento ebuhlungu kakhulu, njengamanje sesiphila esikhathini lapho khona uyakuthi ubuze umntwana omncane ukuthi yini ekujabulisayo, abasaphenduli manje abantwana ukuthi yazi ngijatshulisa ukuthi ngihlele nomana, ngijabulisa ukuthi ngisekhaya, ngijatshulisa ukuthi 1 2 cha, uthi ngijatshulisa ukuthi nginemali ephaketheni, ngijatshulisa ukuthi ngihamba ngiyothenga nabangani bami, ngijatshulisa 1 2 3. Sebejatshulisa izinto eziphathekayo, bejatshulisa amafoni, bejatshulisa uTV, bejatshulisa zona zonke izinto. But baNkulunkulu akumele ngabe kunjalo, akumele ngabe siphila leyo mpilo, ngoba kahle kahle sasingadalelanga zonke lezi zinto esezikhona njengamanje ezisilahlekithayo, zesiluthekise, zisuse ebukhoneni baNkulunkulu. Sasidalelwe ukuthi sizothandana, sasidalelwe ukuthi sizobumbana, sasidalelwe ukuthi sizosizana, sasidalelwe ukuthi sizophila impilo yasekhaya ezulwini yokuzalanana nande, sizophila impilo yobungcwele, yokuphila ubuzulu, ukulalela uJehova nokwenza intando yakhe. But njengamanje zonke izinto ziyaluthekisa, zilahlekisa abaningi. Umuntu abebhizi laptop whole day akasakhulekanga, abebhizi ama-series whole day akasakwazanga ukuthi aye enkonzweni, bese kufika usuku lokuthi ayokhonza, uqala phansi manje amawashing, uqala phansi manje izinto zonke. And nemimoya iyazisabalalisa kulesi sikhathi sokugcina, iyazenzela umathanda, iyaziveza njengamanje, iyasho ukuthi lalelani ngikhona, lalelani ngilana, lalelani kukwenzeka 1 2 3, lalelani sizonibuza, because sesikhathele manje ukucasha manje ubantu baNkulunkulu. Into ekumele siyazi evela ngeziprofethi nangezibonakaliso nazinto ezishuwo bonke abathunywa bakaNkulunkulu ukuthi imimoya vele isingaphezulu kwabantu, isingaphezulu kwama-human beings, isingaphezulu kwama-souls, isingaphezulu kwalaba abasanemiphefumulo engakwazi ukuthi ifinyelele ekhaya ezulwini. Isivele isiyandile, whether ngama-robots, whether nge-cloning, whether ngakonke amadimoni ama-satanists avele emkhathini, whether ngabo bonke ngokwehlukahlukana kwabo. So ngokwanda kwabo, ngobuningi babo lapha emhlabeni, bayashwakathela bangame abantu, bese abantu bebe bancane, and then base sebebona ukuthi okay manje i-majority singakubona, sebezoziveza-ke manje, sizocaca ukuthi lalela nje ubuhlezi ulala nendoda ebusuku, awulali nendoda, ulala nesipoki esinamehlo awu-5, lalela nje ubuhlezi uvelelwa izinkinga, kunento ekuhlebela endlebeni, kahle kahle idimoni le-depression usuzolibona ngamehlo, kahle kahle umoya 1 2 3 usuzobona ngamehlo, usuzokushaya, usuzokwenzisa nanoma yini, ebese ukhetha ukuzibulala, bese ukhetha ukuzilahlekisa. Because njengoba siphila singabantu lapha emhlabeni, siphila ngoJehova kuphela, siphila ngomoya wakhe kuphela. Uyena kuphela uNkulunkulu wokuthula, uyena kuphela uNkulunkulu osithandayo, uyena kuphela uNkulunkulu osinikeza yonke into esiyidinga ngesikhathi esifanele. Kodwa uma singekho ebukhoneni bakhe, uma engekho eduzane nathi, yonke into efikayo, yonke into eluthekisayo, yonke into elahlekisayo izohlezi yenza ukuthi abantu balahlele ithemba, yenza ukuthi abantu baze bazingenise ezintweni ezingalungile, ezingafanelekile, ngenxa yobunzima nobubukhoni bezinto ezenzakalayo, ngenxa yobunzima nokusinda kwakona konke okwenzakalayo esikubonayo singabantu lapha emhlabeni. So
sobantu baNkulunkulu masiqaphele ezintweni zonke ukuthi sihlele njalo sizibiyela ngoJehova, sihlele njalo senze intando yakhe, because kulesikhathi ukugcina siphila kusona njengamanje abantu benza nanoma yini, abantu benza into abayithandayo, abantu benza ngokubona kwabo, abantu benza futhi kuzoya ngokuya kube worse, abantu behamba ngezinkanuko zabo, abantu behamba ngezifiso zabo, abantu behamba ngokufuna umaintaina impilo. That is why abaningi bezolwamkela nje kalula uPaul esilo. Why? Because bafuna ukuthi impilo iqhubeke ngale ndlela kade ingayo, kanti akusenjalo bantu baNkulunkulu. Njengamanje abantu sebeyaphucwa, yebo baluthekiswa, banikezwe ukuthi okay kumele usebenze, kumele uphile kanje, kumele uphile kanje, but njengamanje sebeyaphucwa because ubumnyama busafuni nezinto zabo. Ubumnyama buyabona ukuthi isikhathi siyaphela, ufuna ukuthi bonke abantu bangene ngapha. So ngale nkathi usuphucwa manje lezi zinto uyayiqhubeka uyilangazelela, Nkosi yami ifoni yami, ifoni yami, bese nayo ungena ebishini kanye nayo. Nkosi yami imali yami, bese uyongena ebishini kanye nayo. Nkosi yami umuzi wami, bese uyongena ebishini kanye nawo ngenxa yegama ukuthi hawu phela ngeke umuzi wami sengusebenzele kanzima kanje. Kahle kahle bantu baNkulunkulu, ayikho into engeyakho lapha emhlabeni, ngoba konke kungamagugu alelizwe kuphela asala emathuneni. Into engeyakho umphefumulo wakho, lo kumele ukuthi usebenzele nsuku zonke zokuphila kwakho. But if ukhetha zonke izinto ezikhona lapha emhlabeni, ila unikela khona ngomphefumulo wakho, ila ulahlekelwa khona, because lapha emhlabeni it's either you take one or khethe yodwa indlela, ngoba zimbili. Ngeke uzukwazi ukuthi uthande izinto zezwe phinde futhi ugcine umphefumulo wakho. Cha, akwenzeki. It's either unikela ngomphefumulo wakho, uthole yonke into yezwe, uthole yonke into oyifunayo, noma udela yonke into yezwe bese ugcina umphefumulo wakho. Ilapha indaba. So isihloko sethu engifisa sikhulume ngaso sithi izithwalo ngemindeni, izithwalo ngemindeni. Maningi amanyala enzakala lapha emhlabeni bantu baNkulunkulu. Kuningi ububi nobutha, izinto abazenza abantu ebumnyameni, izinto abazenza abantu ekufihlakaleni, izinto abazenza abantu ngokufisa kwabo nokulangazelela kwabo, izinto ezingeze basiza ngalutho. Ngibona ngomhlaka so lo myalezo lo uyisibonakaliso kahle kahle esisicaciselo kanye nesixwayiso kanye nezobosizo kwabaningi abakuthandayo kodwa ukukhanya, abathandayo kodwa ukuphulukiswa, ukuze bazi abantu ukuthi sibhekane nani njengamanje, ukuze abantu bazi abantu ukuthi yini lapha emhlabeni eyinkinga kangaka, ukuze siqaphele, sibone, sazi, bese siyakwazi ukuthi siyivikele, siyibiyele ngogange olunguNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. So bantu baNkulunkulu, ngibona ngomhla ka-3 December 2024 isibonakaliso ephushweni. Ngibona omunye udadewethu ubekile ekhanda umntwana, and that dream was so painful bantu baNkulunkulu. Ubekile umntwana ekhanda lakhe, umntwana oyisidumbu, umntwana ofile, umntwana ongasanyakazi, umntwana ongasaphili, umntwana ongcolile, umntwana ogcwele igazi, ogcwele ukungcola, ogcwele zonke lezi zinto. So ubeke umntwana wesidumbu. Uma ngithi ngiyabheka kahle, ngathi ufe ngalo lusuku azalwe ngalo, noma bambiza phecelezi babiza nge-stillborn, ukuthi umntwana bese ezozalwa nje mhlawumbe sena 8 months umzali noma sena 9 months. I-stillborn futhi ufa ngaleso sikhathi ezala umama ebelethe phusha. So engazi ukuthi umntwana okanjalo, uma ngibheka kahle nangu nomyeni wakhe la eduzane naye, wamthatha umntwana wamanga. Cabanga uthatha umntwana oyisidumbu wamhaga wase waqeda wakhala kakhulu, umuntu esilisa wakhala khona la in the stream. Kodwa uma ngithi ngiyabhekisisa kahle, uNkulunkulu ahambise ukunaka kwami ukuthi nokuqonda ekuthenini lo baba yazi nguye ozibulalele lo mntwana, uthwale ngaye. Uyabona ukuthi engazi ukuthi ushonele eswini, ngoba indlela bekade ngayo it's like ubephuma manje eswini, washonela ngaleyo ndlela. So ngale nkathi sembekile ekhanda, ingale nkathi kumele kuvele uphawu, because ama dreams angama codes ngaso sonke isikhathi, but uNkulunkulu yakahamba achaze, acacisele konke ngesikhathi esifanele. So engazi usushonela eswini, usiyamthatha ke lo mntwana ethwale ngaye ngenxa imali. Njengamanje usiyamthatha uyamanga, uyakhala enokuzisola kakhulu, because akumnandi usubona inzalo yakho, imbewu yakho ukuthi hawafa kanjalo, because uyisicu sakho, ilunga lakho. Akumnandi ukudlulelwa, akumnandi ukushonelwa, akumnandi ukushiwa, akumnandi konke lokhu bantu baNkulunkulu. Njengamanje uyamthatha uyamanga ekhala enokuzisola kakhulu, kodwa uyaqhubeka nokusenza lesi senzo. Nowesifazane ngimbona ephukile kakhulu emphefumulweni kangangokuba uze wasuka kulesini, wamshiya kanjalo ubaba nomntwana, wahamba waya kumawakhe. Mefika kumawakhe ethi ma safuna ukuhamba nje, it's like uzosuka la eThekwini athi ngisafuna ukuhamba ngeGoli, afuna ukuhamba ashaya umoya, afuna ukuhamba nje asuke kulesini, asuke kule ndawo, asuke kulabantu, asuke kule environment, asuke kuyona yonke lento.
ahambe ashaye umoya, athole nje impilo entsha, impilo engcono, impilo mhlampe ezokwehluka. Because if wehlelwe isimo, bantu baNkulunkulu, uhlezi njalo deep down uzoyidinga i-healing ekujuleni. And abantu abaningi bahila ngezindlela ezingafani, bahila ngama-time period angafani, angalingani, okudinga ukuthi ngaso sonke isikhathi singabantu sihlezi siqaphele ukuthi siyakudinga ukwelapheka, siyakudinga ukwelashwa. Masizinikeze lelo thuba, masizinikeze lelo gunya ukuze sikwazi ukuthi sifinyelele kulokho. So uyamanga ekhala enozokuzisola kakhulu. Kodwa mangibheka futhi, ubeyazi ukuthi indoda yakhe iyona ebulale lo mntwana, ubeyazi ukuthi indoda yakhe iyona ethwale ngalo mntwana, ubekwazi konke lokho. So wahamba-ke lo mama empilweni kumele hlezi sazi bantu baNkulunkulu, ikakhulukazi kulezi zikhathi zokugcina, ukuthi siphila nabantu abanjani. Siphila nabantu njengamanje abahamba ngezinkanuko zabo. Siphila nabantu manje abahamba ngezinkanuko zabo ngendlela eyeqile, inkanuko ngokuphezulu, ngokwengezekile, in such a way that izinkanuko zabo zize zibafikise ezintweni nabo number 1 abazoyisola ngazo, nabo number 2 ezokhalisa abathandayo babo, nabo number 3 abangeke baze bayithande, nabo number 4 abayokhala kakhulu, especially maseNkulunkulu esebajezile sebabhubhisa. So empilweni lezi ikhathi zokugcina siphila nabantu njengamanje abahamba ngezinkanuko zabo ngendlela eyeqile, ngoba njengoba incwadi yeTimotheo ibeka indaba ukuthi ngezinsuku zokugcina kuza kuba khona abadukisi bezikhathi zokugcina. Nangaleli phupho noma lesi sibonakaliso, uJehova ekuveza ukuthi abantu benza izinto ezibuhlungu kubo, benza izinto ezibuhlungu kubathandayo babo, benza izinto ezibuhlungu emndenini yabo, benza izinto ezibuhlungu, baqhubeke bazenze ngenxa yezinkanuko zabo, ngenxa yemali, ngenxa ukuthi abantu abaningi babekela ingcebo yabo lapha emhlabeni, lapho khona isela, nalapho kufohla khona fohla amasela, kufika inundu lintshontshe lebe. Ubekela ingcebo yakho ukuthi ngifuna leyo phone enkulu, yipi lozo lahleka. Ubekela ukuthi ngifuna leyo TV engaka, yipi lezo shawa izulu. Ubekela ukuthi ngifuna le moto ngqovu engaka, le ngase ginqike kusasa. Not that ukuthi mhlawumbe izinto zalapha emhlabeni there's something wrong ngazo, but ingcebo yakho awungayibeki kwizinto zalapha emhlabeni kuze kuphelele kuzo, ngoba la khona ingcebo yakho nenhliziyo yakho ikhona. Kodwa betheni uNkulunkulu akasho ukuthi simthande ngenhliziyo zethu zonke, akasho ukuthi simthande ngamandla ethu onke, akasho ukuthi simthande ngemphefumulo yethu yonke, but ngalesikhathi thina sikhetha ukuthanda ubuzwe, sikhetha ukuthanda izinto zalapha emhlabeni. Ingalenkathi sesilahlekelwe kwasekhaya ezulwini, njengoba ngibekile ngiqala lenkulumo ukuthi it's either ukhetha konke kwalapha emhlabeni ulahlekelwe ukuphila kwakho, noma ukhetha ukuphila kwakho ulahlekelwe konke kwalapha emhlabeni. Kuwena yini ebalekile, yini esemqoka? So indaba ukuthi ngezinsuku zokugcina kuzaba khona abadukisi bezikhathi zokugcina. Nangale phupho noma ngalesi sibonakaliso, uJehova kuveza ukuthi abantu benza izinto ezibuhlungu yazi kubo, izinto eziningi ngenxa yezinkanuko, ngenxa yemali eyimpande yesono. Ngaleyo ndlela nanoma begcina bezisola ekugcineni ngakho, kepha le mpande yesono nenkanuko yayo kuthatha indawo kumengame, kumubusi, agcine sesithathile ngempela lesi sinqumo. Impela egcineni kosuku uzozisola, impela egcineni kosuku ngeke azayithande lento, impela egcineni kosuku bengalona uhlelo lakhe, impela egcineni kosuku ngeke izimjabulise lento, because kusizana imali sigcwele isingaka but awunalutho. Because isibusiso saNkulunkulu siza ngezinto ezintathu, siza ngemfuyo, siza ngensimo, siza ngemntwana ngabantwana. So wena ukufunanga konke lokho, wena wathi isibusiso saNkulunkulu asize ngemali, akusona sikaNkulunkulu inkinga esesitha. And ngale nkathi sifikile isibusiso sakho sesitha sinama benefits akhona, ukufa, because sitha asithathe izinto mahala, kuyinika. Hello. So ngale nkathi kwenu ufuna yonke le mali, sizothi mina ngayithatha anginankinga, but ngicela umphefumulo wakho, ngoba siyazi ukuthi wona uyigugu kuwena, uyigugu uNkulunkulu. Isitha siyazi impi esibhekene nayo, siyazi impi esikuyona, siyazi ukuthi idingakalani, siyazi criteria, siyazi ukuthi inqotshwa kanjani, siyazi konke. Wena ngokungazi
ngokufika lapha emhlabeni ubona imali, ngokufika lapha emhlabeni ubona ingcebo, ngokufika lapha emhlabeni ubona zonke izinto. Yes, kumnandi bantu baNkulunkulu, izona zonke futhi izinto uNkulunkulu uJehova umdali wezulu nomhlaba akasidalele zona. Kepha abantu baNkulunkulu azini niqonda ukuthi akusikona konke okusifanele, akusikona konke ekumele sikhandlekele, akusikona konke ekumele sikulangazelele. Kodwa kumele silangazelele kwasekhaya ezulwini, kumele silangazelele ukuphila kweqiniso. Ngoba isikhathi sesiphelile bantu baNkulunkulu, ngoba isikhathi asisekho. So siphile esikhathini lapho khona umuntu engezoba nandaba ukuthi abantu bathini, engezoba nandaba ukuthi umndeni uthini, engezoba nandaba komakhelwane ukuthi bathini noma bazothini. Kepha umuntu noma abantu sebenza abakuthandayo ngesikhathi abasithandayo, ngomuzwa abawuthandayo, ngenkanuko yabo, ngokufisa kwabo nangokulangazelela kwabo, lokhu abafuna ukukuzuza. So ngaleyo ndlela masazi siqaphele abantu baNkulunkulu ukuthi lesikhathi sokugcina izinto ezenzakalayo ezimpilweni zethu sihlale njalo sizibiyele ngoJehova. Ngeke uze umkhethele mhlasimpe ubaba omncane wakho ukuthi ekubhekeneni kwakhe ney'nkinga mhlasimpe uzocabanga ukuthi athwale ngawe, mhlasimpe uzocabanga ukuthi athwale ngomndeni wakhe. Ngeke uze ukwazi lokho, futhi ngeke uze ukuvimbe, futhi ayikho indlela ongenza ngayo. That is why ngaso sonke isikhathi kumele sihlale njalo sizibiyele ngoJehova. Le ndaba le ihamba izindlela eziningi, ihamba izigaba eziningi, ihamba izigaba zokufundisa ukuthi abantu mabaqaphele, ihamba izigaba zokuqaphelisa abantu ukuthi bukane kuthwele, ihamba izigaba zokuqaphelisa zokuthi nawe othwele vuma izono zakho usheshe uphenduke, ihamba izigaba eziningi zokuthi noma ungathwala kanzima umnyeni wakho ekuyena owenza lesehlo, noma ubani othandiwe wakho ekwenze into embi, kodwa ngoNkulunkulu usakhona impendulo, kodwa ngoNkulunkulu usakhona isisombululo ngaso sonke isikhathi. So bantu baNkulunkulu siphile esikhathini lapho khona ngeke bazikhethele abantu ukuthi abaphile empilweni, abafune ini, balangazelele ini, kodwa wena kuphela ongayibiyela. And ayikho enye indlela okuyibiyela, uyibiyela ngoJehova nje kuphela. Because I saw esinye istory ngelinye ilanga, owesifazane ehamba eyothwala ngoba nakhe ehlupheka nani, and bamvezela kwi-screen, bamvezela wonke ama-siblings akhe, sibanibani, kwathiwa-ke sayina-ke ukuthi unikela ngabo. But sihlezi sazi ukuthi lo onoNkulunkulu ogeziwe ngegazi likaKristu, igama lakhe aliveli kulesi screen, but isikhundla segama lakhe kuvele kucimile, kuvele kuvele igazi. So if uzibiyela ngoJehova umdali wezulu nomhlaba, akukho ongakuthinta, akukho ongakuchoboza, akukho ongakwenzani, noma ungabathakathi, noma ngama-satanist, noma ngayimoya ethi powerful kangakanani, nawo uSathane uqobo lwakhe ngeke aze akuthinte, ngoba wena ubiyelwe ngegazi elingaphezulu elinamandla, wena ubiyelwe ngegama elingcwele elibabazekayo, igama elishisa yonke into, eqothula konke, igama elisindisayo. So uNkulunkulu ngumnini mandla wonke, ngoba ukwanda kosizi, yazi ukwanda kosizi lapha emhlabeni kuzokwenza ukuthi abantu ngempela bayenze lento. Sihlezi sikhula size kuthiwa ezikhathini zokugcina abantu bayodlana bodwa, nempela abantu bayokwenza lokho, nempela abantu bayosiphelela ilobo uNkulunkulu lobo abantu abaningi babiza ngonembeza. Impela abantu bayoba naso leso sibindi nalelo gunya lokuthi ayi asivele sidle lengane, ayi asivele siyenze lento, ayi asivele imagine, cabanga. Ngoba ukwanda kosizi lapha emhlabeni nendlala, and kusazokwanda abantu baNkulunkulu. Ama-robots asazosabalala, asazogcwala ezitolo, kusazophela imisebenzi engazuthi ayikazi yabakhona. Nabelungu amajaldini basazoqasha, bekuyini ukuqasha i-robot engeke likutshotshele, engeke libe ne-leave, engeke lilove, engeke ligule, engeke likhale, engeke litoyitoyi, engeke lifune i-raise. Eliserviswa once in a while, elingacomplain, but elenza umsebenzi walo. Ngoba ukwanda kosizi nendlala kuzokwenza abantu abaningi baziyele bona ebumnyameni beyozama impilo ngendlela abangacabanga ukuyizama ngayo. So the more kwanda indlala, the more kwanda usizi, the more kwanda insizi, the more kwanda ubuhlungu, kwanda ubumnyama, kwanda zonke izinto ezingafanelekile, ezingathandeki. Ingale nkathi bona abantu bezobona ukuthi hayi ayikho lento, nathi asivele sithwale, ayikho lento, nathi asivele sikwenze ukuthi. Kungekho kwanhlobo lokhu kwasemqondweni ngaphandle kokuthi bathole abakufunayo ngaso sonke isikhathi. Kungekho kwanhlobo kwasemqondweni ukuthi lo muntu engithwala ngayo uzokwenza njani, lo muntu engithi ngizokwenzakalani, njengoba ngithwala ngaye mina
because abantu abazi ukuthi ngale nkathi eyonikela lapha eguqa ngamadolo akhe, thathe yakho umphefumulo oqala, thathe yakho isole kokuqala before kuze kuthathe umntwana wakho, before kuze kuthathe yamma wakho, before kuze kuthathe yasisi wakho, before kuze kuthathe yamfowenu yababa wakho, nangendlela onikele ngayo, bathi kuhamba wakho oqala. So okukhulu esengifundile futhi esengikubonile abantu baNkulunkulu empilweni ukuthi asilutho ngempela ngaphandle kaNkulunkulu. Kubalekile futhi kufanelekile ukuba sizibiyele ngokukholwa ngaso sonke isikhathi, ngoba uma ungazani noNkulunkulu ngiyakuthembisa yonke into empilweni yakho ingenzeka isinoma kanjani. Kuthiwa wafa nje wavele walala wangavuka, kanti khona obiza igama lakho lapha emthini, walibiza wathi makafe, bese-ke uyafa kalula kanjalo ngenxa yokuthi wena awunayo uJehova, awunayo uNkulunkulu, awubiyelekile. Yonke into ingenzeka kuwena, whether okuhle whether okubi, kepha uma uzibiyele ngoNkulunkulu inkazimulo yakhe yakwengama. And there's this lady nje oyi-Satanist esekwaxoxa a very istory nje siqinile kakhulu. Uthi ethunyelwe uSathane ukuthi abulale ingane yakubo encane. Imagine umuntu wana osagadwa, osaphathwa, kuthiwa kumele abulale yena. But uthi wayithi uyasondela enganeni usekuphethe leyo nto leyo azobulala ngayo, whether kwakumesi or kwayini ngaleso sikhathi. Uthi ingane yavele yanenkazimulo emangalisayo. Kwavele kwamiy'ngelosi ey'mbili phambi kwayo ingane. Cabanga umntwana omncane. Uthi akazange ngisho zakwazi because indlela kwakukhazimula ngayo ngenxa yokuthi babekholwa abazali. Umzali okholwayo obiyela njalo umntwana wakhe uyabiyeleka kuzona zonke izinto. Kwabisho njalo incwadi yamaHubo 23 ukuthi noma ngihamba isikhathi esinzulu lokufa angikwesaba okubi ngoba wena nami. So uma sizibiyela ngoNkulunkulu, sizibiyela ngokukholwa, ubiyela uqobo lwakho, abiyela abantwana bakho, abiyela igceke lakho, abiyela iy'mali zakho, ukudla kwakho, yonke into, as long as wena uzokubeka kuJehova ukuthi uNkulunkulu akubiyele, akuhlengele kona. So uma uNkulunkulu uyabiyeleka, noma abantu bengafuna ukuthola kangakanani, noma bengalangazelela babe nezinkano kanjani, bathi wena uyahlengeka ezintweni zonke, ngoba indaba inawe, ngoba impilo eyakho, ngoba ikusasa elakho. Ngaleyo ndlela amakholwa ikakhulukazi mawakhuleke, khulekela umndeni wakho, khulekela abantwana bakho, khulekela umyeni wakho, unkosikazi wakho, khulekela imoto yakho, umuzi wakho, khulekela amaphupho, khulekela ikusasa lakho, khulekela umsebenzi, khulekela iziqalekiso, khulekela ubuthakathi, khulekela yonke into, uzibiyele izimpahla zakho, igceke lakho, khulekela imali yakho, khulekela yonke into. Ngaleyo ndlela uJehova umdali nomhlaba uzokubiyela konke. Ngoba uma ungenzi njalo, nanoma yini ingenzeka, into ongeze wayithanda kusasa. Kepha uma ukubiyela konke ngoNkulunkulu, akukho kuzokwenzeka, ngoba konke kuzobe kuvikelekile ngegazi likaJesu. Ngabe uyikhole njani? Ngabe uyazibiyela yini? Ngaleyo ndlela uzohlezi unempilo enokuthula. So kuveza kakhulu uNkulunkulu ngalesibonakaliso ukuthi lona owesifazane obethwele umntwana ungomunye wosaziwayo. Enye into engithathekisile futhi kuleli phupho, owesifazane oNkulunkulu ayaziyo impilo yakhe nobunzima adlule kubo, ngoba ezinye izinto sidlula kuzo empilweni sigcine sifinyelele kwanhliziyo ngiyise ngenxa yobunzima esibubonile obusehlele nesibhekene nabo empilweni yethu. Kepha usemqoka ngaso sonke isikhathi ukuthi uma sibhekana nezinkinga masingabaleki, masibuyele emuva. Masingabaleki sibuyele emuva, sibuyele ebini, sibuyele kuzona zonke izinto ezidlule kuzona, cha. Singazazi ukuthi siyaphi, sithalaze. Masibuyele emthonjeni wokuphila. Ngoba uma usuka uNkulunkulu ngenxa yey'nkinga, ngisho ngathiwa inkulu kangakanani, ilapho uzothwala khona kanzima kakhulu. Kepha masibuyeleni enkosini, sijonge kumdali wethu, kuye ozoletha isixazululo kuyona yonke into. Sihlale siphephile, siphelele futhi ebukhoneni bakhe ngaso sonke isikhathi. So bantu baNkulunkulu, noma kuthiwa kwenzakalani ezimpilweni zethu, masingasuki kuJehova. Lo wesifazane wenza njani? Esenkingeni wathi ngifuna ukushaya umoya, wasuka endaweni wahamba. But into ekubalulekile kumele siyenze singabantu ukuthi njalo noma sehlelwa yini, sibuyele kuJehova, sikhale kuye ngaso sonke isikhathi. Ayikho into esingayivimba ukuthi ingenzeke, konke kuzokwenzeka.
but masethemba uJehova. So nangalo myalezo ngalesi sikhathi ngifisa ukucacisa ngokuqwashisa ngoba nanoma umyalezo ubhekene namuntu thizeni, kepha abahlakaniphile ngoba ohlakaniphile ufunde emaphutheni abanye, ufunde ekuthenini okwenze ukuthi usibanibani enze ukuthi ayinama angakwenzi, okwenze usibanibani kwenzeka nobani uthi unodwe ngenxa yokuthi uthathe lesinqumo, angingathathi-ke mina lesi sinqumo. Abahlakaniphile bengafunda kuwo ukuthi uma lo enza ukuthi ezokwehlela ukuthi nami kungaba njalo. Uma kwenzeka isehlo esifana nalesi sehlela abantu abaziwayo noma kwenzeka into embi kubantu ongeke wacabanga ukuthi ngenzeka kubo, kusho ukuthi nami kungangehlela. Iqiniso linjalo, izinkinga zihlela bonke abantu. Okubuhlungu kakhulu ukuthi lona wesilisa abantu baNkulunkulu useyakhala njengamanje, useyisola njengamanje, ngoba uvele eyisidumbu umntwana esekhanda. Kodwa uNkulunkulu wakucacisa ukuthi le ndoda yiyo ethwale ngalo mntwana. The fact that besekhanda ikona uNkulunkulu ade futhi ucacisa ukuthi isithwalo, because ukubeka into ekhanda ukuyithwala. Sana noma abantu bengamkhalisa, bamdabukele, bamhambele, efihla ekhala eyiphuquza phansi, edlulele, abazi ukuthi kwenzakalani ekufihlakeni, abazi ukuthi kwenzakalani ekucasheni, abazi. Kodwa uJehova uyazi, uJehova uyabona, uJehova ubonile. Futhi njengombulali isijezwa salo wesilisa simlindile. So kunanoma ubani mhlasimpe naye ucabanga ukuthi akwenze ngelinye ilanga aze akuthwale ngomntwana wakhe, nanoma ubani ocabanga ukuthi ngelinye ilanga aze anikele, hlale wazi ukuthi uJehova ukubona konke. Hlale wazi ukuthi isijezwe sikhona ngoba umyalelo kaNkulunkulu uthi ungabulali. Njengombulali nawe uyobulawa. So isijezwe sakhe simlindile, simhlalele ngosuku lwakhe noma ngomhla wokuphela. Ngakho-ke bantu masingadidiki, ziningi izenzo zobumnyama abantu abazenza ekufihlakaleni. Omunye athi sezibulalela umntwana wakhe abesethwala ngaye, akhulume naye athi-ke usuzoba umkhuvu wami, usuzongifunela imali, usuzokwenza ukuthi nokuthi. Umntwana akhula athi wena uzofida ngokuthi bonke abantu abangena la egcekeni, bonke labantu laba uzolala nabo, uzoba isipoki. Because omunye udadewethu sekwangitshela isimanga wathi ekhaya kubo bathwele ngokuthi bonke abangani besifazane babefika la egcekeni, mabahlala nje kusofa, imimoya namadimoni lapha ekhaya ayahamba balandele. So uthi mase usuhambile usugodukile kini, usuyabona usudlala nabantu esilisa emaphushweni, it's because loya moya uthathe kuleli agceke leliya. Because wena ufika uzovakashela umngane, nizohlala, uyadla khona lana, niyaphuza, nenza zonke izinto, uphuma nemimoya yakhona njengesithwalo sakhona, bese leyo moya leyo kudlengula. So abantu bakhuluma izinto eziningi nemimoya, bakhuluma izinto eziningi namadimoni. Ukuthi njengoba kubulele mfana wami uneminyaka u-27, ngiyazi ukuthi usafuna ucansi, ngiyazi ukuthi usafuna izinto zasemhlabeni. So uzosiza-ke bonke abantu abazofika lapha egcekeni, ibona ozowazi ukuthi uyolala nabo. Ufike wena emzini womuntu uzovakasha, kanti uhamba nemimoya. Leyo moya leyo izokudlungula emaphushweni, isithwalo sakuloyo muzi. Ngale nkathi edla elala nawe, ingale nkathi kutholakala imali kulo muzi beqhubeka beba-rich. Ziningi izinto ezamanyala ezenzakala lapha emhlabeni abantu baNkulunkulu, buningi ububi nobumnyama. So masiqaphele, masizibiyele, masikhuleke, senze okufanele ngaso sonke isikhathi. Ngaleyo ndlela nangalo mzuzu kubona konke abaseke bakwenza noma bazokwenza kulezi zikhathi zokugcina, lalelana uJehova uyazi futhi uyabona. Okanye uNkulunkulu futhi akutshalile kakhulu enhlizweni yami ukuthi abantu abaningi bazoya ngokujwayela. The reason why ngize ngabona i-celebrity, ama-celebrity ajwayele impilo enjani? Impilo yobumnandi angithi, impilo yokutanasa ngithi, impilo yokuba nemali angithi, impilo yokuphila ezindlini ezingaka ngithi, impilo yobumnandi ngendlela eyisimanga. So nabo bonke osaziwayo uma kufika indlala nazo zonke izikhathi zenhlupheko ezizokwehlela bonke abangakholwayo, angeke baze bananasa ukuthi bathathe kwani ngisho abantwana babo babenze isidlo sakusihlwa ukuze bezoqhubeka nokuceba abakucebile. Abanye whether mhlasimpe ngibushawa amahloni, abanye ngenxa yokuthi sebeyijwayele impilo bafuna ukuyi-maintain, abanye ngenxa yokuthi bathanda izinto, abanye ngenxa yokuthi izinkanuko zabo zibaholela lapho, abanye ngenxa yokuthi abanandaba vele bathanda imali.
abanye kuningi ukuthi imiphefumulo yabo vele ithunjiwe, vele ilahlekile, abanye ngokungasokoli kwezingqondo bengenandaba, abanye ngoba vele bangabadukisi bezikhathi zokugcina esitsheliwe ngawo encwadini yaTimotheo chapter 3, sorry. Samaningi amanyala abantu baNkulunkulu angibonisa ngalesi bonakaliso okuhamba indlela ende, indima ende. English Judge siqaphele. So kubalulekile ngaphezu kwazo zonke izinto ukuthi zisize wena uzibiyele, zisize wena uqaphele, zisize wena uziphulukise. So bantu baNkulunkulu phendukani ngoba umbuso wezulu usondele, ukufa kusondele kakhulu. Namukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Singaboneli kwabanye benako ebese nathi siyakufisa, cha. Ngoba uyothi usuthola ukuthi uyithole kanjani yonke lento. Umangale mase sekuyisa lapho kwaleyo guqa sithandaze loyo. Wenganye imithi, uthi yafika imithi isheshe kwengami kulahlekisa imiqondo. Bakutshele ukuthi hayi uzoba rich, uzoba 1 2 3 uma nje unganikela nje ngodadewenu nje kuphela, udadewenu oyedwa. Uluthekiseke nawe uthi ubuka imali bese uthi beyini udadewethu vele sihlezi sixabana. Bese unikela ngayo kanjalo kanti awazi ukuthi uqale wanikela ngowakho umphefumulo, uqale wanginikela ngowakho uqobo, uqale wazilahlekisa wena. Ngaleyo ndlela uzobhubha. Ndikuyokwenza ukuthi uzisole kakhulu ngelinye ilanga, kodwa uzisola vele usendleleni yokuyolahlwa. Ngoba usiyazisola ingane ifile, uthwalile ngayo, unikelile ngayo. So izithwalo ngemindeni, izithwalo ngemindeni. Lesi sibonakaliso uNkulunkulu acacisa kakhulu ukuthi bantu phendukani ngoba umbuso wezulu usondele. Phenduka kuleso sono usivume, usilahle usishiye wamukela uKristu. Phenduka kulobu bunyama obuvume, ubulahle bushiye usindiswe. Bantu baNkulunkulu inkosi ibe nani nibusise kakhulu. Niqonde kona konke niqaphele ukungazani noNkulunkulu kuzonilahlekisa, kuzonenza ngingaviyeleki. Ngakho-ke bantu baNkulunkulu ngiyaphinda ngithi phendukani, nihlengwe nisindiswe nibhabhadiswe ngoba ukuphela kwezinto zonke sekufikile. Nikudele konke, nifumane ukusindiswa nokuphila ngoba umhlaba awusekona lokho besitshela ukuthi uyikona. Uyikho ukuthi uyikho, ziningi izinto ezenzakalayo, ziningi izinto ezizokwenzeka neziyingozi. Okubiyeleka kuzo zona zonke lezi zinto kuNkulunkulu kuphela. So phendukani, nibuyele enkosini, nihlengwe nisindiswe, nibhabhadiswe. Ukubhabhadiswa kubalulekile. Okumyalezo ngithunywe wona ekhaya ezulwini ukuthi abantu mabazihlambulule, abantu mabazihlambulule. Isono siyahlambululeka, isono siyagezisiseka. Uma kuphela uzozivuma, uma kuphela uzohlengwa, uma kuphela uzokwenza intando kaNkulunkulu ngokuqonda nangokuzimisela nangokuthandeka enkosini. Nkosi mina niqondise ezindleleni zonke, inisibekele kona konke. Nihlezi nazi ukuthi uNkulunkulu esizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Ukusindiswa kusemandleni akho, ukuphulukiswa kukuwe. Amukela uKristu uthole ukubiyeleka, amukela uKristu uthole ukuphila, amukela uKristu uthole ukuhlengwa ezintweni zonke. Usheshe ubhabhadise uzisindise wena. Zonke izinto zikhona, abantu bathwele basazothwala futhi kakhulu naqala. But mawuzibiyele ngoKristu angeze kwenzeka lutho kuwe, angeze wathunjwa wena, angeze walahlekiswa. So mase sibuyele enkosini, sihlale ebukhoni bakhe, sizondle ngezwi lakhe, senze intando yakhe siphelelise kuye. So bantu baNkulunkulu phendukani, phenduka nawe uthwele, phenduka nawe ucabanga ukuthi, phenduka nawe ungazi noma liyaphuma noma liyashona, phenduka nawe onezinkinga, phenduka ngoba umbuso wezulu usondele. Nkosi ibe nani nibusise niqinise, nihlale ebukhoni baNkulunkulu. Izithwalo ngemindeni konakele emhlabeni esiphila kuwona zibiyele ngoKristu, khona uzothola ukubiyela nokusindisa sonke isikhathi. Nkosi nibusise manje sephakade. Amen.